Ngelele kuzo zonke indawo lapho enibukela khona enhla nasenzansi nabesilo siyakhuleka kwedlula mithi yamakhosi siyakhuleka kuneno nonke ninabakaphunga nomageba igama lami uThokozane nguShix Ngangena cha namhlanje sizocela la ukuthi njengoba abantu kade becelile einkundleni zokuxhumana ithimba elibhekelele ezokuxhumana inkundla zokuxhumana endlunkulu yonke abese bebona ukuthi mhlambe kuzobaleka ukuthi njengoba abantu belokhu becela ukuthi bacela ukuchaziselwa ukuthi njengoba ingonyama kade iyikwela mangisi mhlawumbe kade yokwenzani kade imenywe ubani sibese sikhuleka ke komdala sacela ukuthi ke mhlambe asondele umntwana Thulane okuyena ongumlomo wesilo ophinde futhi kakhulumele indlunkulu kaZulu sacela kuyena ukuthi Mageba sicela ukuthi usondele ukwazi ukuthi uzochazisela isizwe namhlanje ke sinaye ke la umntwana uThulane okuyena ozokhuluma naye sikwazi ukuthi ke sizwe kabanzi ukuthi uhambo belibheke eNgilandi kwelamangisi luhambe kanjani obani abebememe ingonyama Ndaba ezithi ngibingelele mfoka Ngema ngibingelele nabo bonke kungenze ukuthi basibuka eindaweni ezihlukene njengoba usushilo ke umntwana uThulane waseyibindini okhulumela ihhovisi lesilo Ndaba ezithi ngabeka kanjalo nendlunkulu mhlawumbe ke angilithathe Shakes leli thuba lokuthi ngoba abantu bayazi ukuthi kunomkhuhlane endlunkulu ungabe sengiqala ngeindaba lezi engize ngaso ngingasadlulisanga ukuthi sikhuluma lapha nje sisemanzini ihambile intombi endala umntwana uHenrietta kaSolomon kaDimzulu okuyena bese kungokucina impela ko-auntie abazalwa inkosi uSolomon uhambe ke izolo uzobekwa ke ngomgqibelo lapho uLundi emva kwenkonzo azoba seBnorth ngithi angidlulise ukuthi isilo samabandla ingonyama uMisuzulu wazolithini nesizwe sonke nendlunkulu yonke bathintekile kakhulu bengithi angidlule kulokho nje singakafiki osukwini odabeni namhlanje izitho cha Mageba siyathokoza ukuthi uthole ithuba lokuthi usondele ngoba siyazi ukuthi esikhathini samanje sekwaba nezinkundla zokuxhumana nala khona abantu abaningi bazwakalisa khona izimvo zabo siyazi futhi ukuthi ke nalibutho lengonyama kusho ukuthi likhona lapha ku social media so kufanele ukuthi igap sivale le social media ekuthenini sikwazi ukuthi nabo abantu abakwi social media bakwazi ukunderstand ngoba baphila kwesinye isizwe lapho khona thina esiphila njengamanje esingeke mhlambe sazi abantu abadala abafana namakhosi bangayiqondi lento ye social media ukuthi into enjani abantu abanjani abahlala lapha kodwa siyafisa ukuthi nabo sibakwazi ukuthi siba accommodate ngokuthi mabedinga ukwazi ngoba baningi abantu abafisa ukwazi nesilo nendlunkulu ukuthi baqonde nangosiko labo ukuthi kuhamba kanjani so bebekade becela njalo ukuthi ke masiposta lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi bayabona ingonyama ihambile iyephesheya kodwa abazi ukuthi ihambe imenywe ubani mhlambe ungasichazela yini Mageba ukuthi uhambo lengonyama njengoba beyibheke kwelamangisi bekade lihamba kanjani ngibonge Madlovu ubukhosi bakwaZulu nobukhosi bamangisi bubukhosi obusondelene kakhulu nobazanayo njengoba wazi nawe ukuthi kwake kwanesikhathi lapho okwake kwaze kwaditshanwa nakwezempi kodwa ke akusho ukuthi ngaso sonke isikhathi uma sikhuluma ngamangisi noZulu noma sesohlala sikhuluma ngalobo budlelwane nokuthi akusho ukuthi ma isilo kuthiwa nje siye e-UK noma e-England noma eWales noma eCanada ngoba iUnited Kingdom inamazwe amaningi ziningi izinto ke ezikhona ezenzekayo ezidinga isilo kodwa futhi engahlangene nobukhosi bamangisi okuyothi ke uma kwenzeka ukhona uhlelo
olobe liqondile nobukhosi bamangisi ngeke silixube nezinto eziningi kodwa kwanamhlanje ake ngichaze nje ukuthi isilo simenywe amakhosi ase-Afrika omunye uzobuza ukuthi awu nathi wakhuluma ngeAfrika kodwa futhi nibe nise England iaward le ebiyotholwa isilo iyahamba amazwe ngamazwe kulokhu ke ibiyenzelwa eParliament lase United Kingdom lapho ebehlangene khona indlu ebizwa phecelezi ngama House of Lords nendlu ebizwa ukuthi ama House of Commons ilapho oqala khona kahle kuba iconference esuke ikhuluma bexoxa ngokuthuthukiswa kweAfrika kwezamabhizinisi kwezolimo nazo zonke nayo yonke imisebenzi nabo ubukhosi uqobo lwabo ngoba ubukhosi eAfrika bukhona kakhulu isilo ke besimenywe amakhosi aseAfrika ngoba iwona athe namhlanje azohlonipha ubukhosi bakwaZulu kuyaziwa ke ubukhosi bakwaZulu ukuthi bunomlando omude kakhulu njengokwamakhosi njengoba babunjwa isilo uShaka kodwa futhi esesibumbile isilo uShaka kwathi impi umkhumbi wempi wagcina uphethwe inkosi uCetshwayo uqondanile nje ukuthi amakhosi mayemema isilo efuna ukuyosinikeza umklomelo noma iaward le egameni lobukhosi bokuhlonishwa kwebukhosi bukaZulu nasegameni lokuhlonishwa kwengonyama ezala le kwaseqondana nokuthi lento yenzeke kuseNgilandi njengokuthi phela amazwe omhlaba njengamanje ikhona into ethi amazwe omhlaba awumhlabhlangene akusekho ukuthi kuthiwe ileli yazo liyimele angayimela yebo ngokuphathwa ngokugovernment kodwa makuya ngemisebenzi enjengale ngixoxayo ezomnotho ezokulima namasiko nobukhosi kuyenzelwa lokho nakwelingizwe ngakho ke kuqondene ukuthi isilo sethu siyomela ubuzulu bethu ngesikhathi lomcimbi wenzelwe eUnited Kingdom eNgilandi eParliament eLondon kube nje icoincident ikakhulukazi kwasho ukuthi vele isilo simenywa nje singabantu abanobuhlobo nezwe laseNgilandi hayi nje kuphela nobukhosi kodwa nabanye abantu akungabantu abama subject aphansi kobukhosi baseNgilandi. Qanda bezitha kuyazwakala kakhulu siyabonga kakhulu Mageba ngoba abantu bafisile ukuthi ngempela uma kukuthi ingonyama ibimenywe kwelamangisi kodwa manje akabonakalanga uKing Charles siyabona ukuthi nihambe naze nafika la endaweni ekugcinwa khona amagugu la kwazi nibone khona izikhali ezazikade ziphethwe ngezikhathi zempia yasesandlwana so mhlawumbe lapho bese kuukudlula nje Mageba noma mhlawumbe nakhona bekade nimenyiwe ngoba abanye bebekade befisa sebeze bebuza ukuthi awu anisabuye nanomkhonto nje Mageba lapha bekade nekhona kanti mhlawumbe hayi ngoba ukuthi benihambe ngokuyolanda izinto siyakuzwa ukuthi Mageba bekade ingonyama iyohlonishwa abantu baseAfrika hayi ukuthi bibizwe ubukhosi bamangisi cha ibingabizwanga ubukhosi bamangisi uzokhumbula ukuthi ngonyaka 2019 isilo umdlokombane saya naso lapha eEngland kodwa sasimenyiwe ke kwakune show yeagriculture eyayihanjelwa uye uCharles ngaleso sikhathi engakabi inkosi kodwa wayese eziwa njengoPrince of Wales ngaleso sikhathi isilo sasiqonde ngqo ebukhosini bamangisi ngoba sahlangana naye uCharles kodwa ke akukuthi njalo uma ngabe inkosi yethu mhlambe iseNgilandi ukuba iyobimenywe ubukhosi bamangisi cha yebo ubukhosi bamangisi bona okuphethe kodwa futhi kuyizwe elikhulu leliyana elinezinto eziningi
Isiloke njengoba sengishilo ukuthi besihambe ngeaward simenywe ikakhulukazi amakhosi aseAfrika obekuhamba khona phambili inkosi oBiyane owaziwa ukuthi iOlu of Wari esike sambona efika futhi la ezokhuleka ngesikhathi eSouth Africa wazokhuleka esilweni ungomunye wabantu abaququmezele impela ukuthi uma ngabe kwenziwa ama nomination yakhethwa ke iNgonyama ukuthi nayo kungenzeka ngezinto uma seyibekwa yatholakala impela ukuthi imisebenzi yobukhosi nokuhlonishwa kwaZulu kuhamba phambili mhlawumbe umuntu angaqala lapho nje kwaba into enkulu kakhulu ukuthi isilo siyohlonishwa futhi noma sesibeka niyozwa ezinkulumeni zasesilo ukuthi empeleni isilo sisabekwe nje ngithi iminyaka isemine sihlale esihlalweni yebo zikhona izinto mhlawumbe esingayibuka ezinhle ngoba sibambile imikhosi kayise saqhubeka nayo kodwa izinga elingaka lokuhlonishwa liyasho vele ukuthi kuhamba kudlule ngale kwesilo kuye kuyise kuye ezweni samaZulu kuye nawo wonke amakhosi njengoba sibuye nale award bese ngiza ke uhlelweni lolu lwaseWales sinobudlelwano obuhle nomuseum obwaziwa ngokuthiwa iRoyal Welsh Museum okunabantu lapho abafana noDocas noDavid Creswell abafika ngqo lapha eAfrika beze eNgonyameni bezobika ngalo museum engibonayo ukuthi ke babona ukuthi kunezinto eziningi nomlando omningi ohleli kuleli yazwe laseWales ngoba ngesikhathi sempi leya sesandlwana kwathi makubonakala ukuthi amangisi athanda ukubhincela nqanye awabe esazwa wona ezamangisi asemema njoba kwi-United Kingdom asemema onke amazwe alaphana sasilwa noFrance silwa noHolland silwa noNetherlands silwa noCanada silwa noWales so ke eWales kulapho khona umuseum okwathi mangabe sesinqotshiwe ngoba sagcina sinqotshiwe khona noma umlando kuukuthi wawuvuna ukuthi isizwe samaZulu isona esanqoba kodwa kwathi esesinqotshibile isizwe samaZulu bonke bayazi abanye ukuthi kwabe kwaqhamuka amabutho amanye sekuwiniwe ayisethi akashongo njalo kandaba bahamba bashona eShiyani lapha sebewasukela ke manje amangisi esehlele endaweni yawo abuya kamangisi abashaya azashisa nesigodlo into esiyitholile ke lapha eWales ziningi izinto ngoba abazange bashise ngesigodlo baqale bathatha bonke umcebo nomnotho amahawu izinto ezenziwe ngezandla imkhonto yinduku imvunulo baqale bakuthatha konke bakulayisha bese wena ungathi wena mhlawumbe bashisa wona umnotho kaZulu abawushisanga bashisa izindlu kodwa base bekufule konke okwakuphakathi bakuthatha kugcweleke vele eUnited Kingdom ngoba njoba sinokuya thina eWales asiyazi eminye imuseum ngoba nakhona eBuckingham Palace ekuzo zonke igodlo lezi zamangisi ikhona imlando ikhona izinto ama-artifacts amaZulu akhona ngakho ke isilo sathi mase sifika eWales kwasho ukuthi bukhona lobuhlobo vele esiya kubo ingakho ke sibona isilo sesedlulela kuyo iWelsh Museum besilindelwe ke isilo lapha ngoba sathola nje ukunikezwa nakhona indondo esihloniphayo ehambisana noThayi ogqokwa kuyiroyalty ongeke ubone ufakwe noma ubani ngakho ke kwakuhlonipha isilo egameni likayise futhi ngoba naye uyise anyathela khona lapha kwaba into enhle kakhulu esithemba ukuthi ke kodwa sikhona isimemo esiqondene ke manje neroyalty nobukhosi baseNgilandi engicabanga ukuthi singahle senzeke enyakeni ozayo lapho ke niyobona ukuthi isilo sethu masiya lapha naso siyobe siyobonana nabo ubukhosi baseNgilandi Dabezitha
Cha Mageba siyathokoza kakhulu ukuthi usicacisele ngoba kubalekile abantu bayafisa ukwazi Mageba njengoba ngishilo ukuthi ukuhlala kwengonyama esihlalweni kwenza ukuthi wonke umuntu afise ukuba umZulu. Ububona ngisho ukuthengwa kwemvunulo esikhathini samanje ingonyama sezihlale nje esihlalweni imvunulo ngendlela egqokwa ngakhona nesizwe samabhincu uyabona ukuthi wonke umuntu omZulu uyayiqhaja ukuthi sinengonyama ehleze esihlalweni bayisupport ingonyama bayakuthanda bayafisa futhi nokubona okuhle okwenziwa ingonyama. So siyathokoza kakhulu ukuthi usichazelile ngezinto ezifana nalezi. Ngiyakhumbula nangalesikhathi ingonyama kuke kwaba nokungabi ngaboni ngasolinye kunamacala asakhona nenqumo zakhona ezisekuphending. Siyafisa ukwazi ukuthi mhlambe Mageba izinqumo zihamba kanjani njengoba kwagcina kunecala elisamile mhlambe ngathini kwakuphawula mayelana nalapho usudlula. Mhlawumbe ake ngiqale la kulokho kushoyo ukuthi ukuhlala kwengonyama kube nedumela nesasasa ukuthi abantu babuthanda ubukhosi bathande nemvunulo. Imisebenzi leyo kaMdlokombane. Uyena obuyise imvunulo. Uma ngabe usuhambile ubonakala ngayo imisebenzi ukuthi ubusebenza ngoba ngesikhathi ukhona abantu abanaki ukuthi usuku usebenza kanjani. Ubonakala uma usuhambile njengoba esahambele emhlabeni uMdlokombane uzokhumbula nje ukuthi mungathatha nje emakhosini ake ngithathe nje mhlawumbe ngilande yona inkosi uMamonga wayengavunuli wayegqoka nje ingubo lezi zobusosha. Uzwe na kuye inkosi omkhulu wami inkosi Solomon naye yayigqoka ingubo zesilungu ngoba phela yahlala angithi uMamonga wakhulela wahamba emncane wayadingiselwa eSt Helena wagcina ke ephuma ezintweni zemvunulo nesilo uSolomon njengoba sakhula naso sikhona lapha edingisweni sagcina singasayigqoki kahle imvunulo. Nasi silubhusha esizala uMdlokombane mangathi la ngikhombisa isithombe esisodwa nje izithombe nozazi angeke uzombone efaka imvunulo. Manje ke lesi simanga sokuqhamuka ukaMdlokombane eqala phansi imvunulo eseyenza zonke inhlobo enemvunulo ehlukene kwenza ukuthi ke abantu bayithande lento babuye. Uthe ke mase kuhlala lenkosi esesihlalweni vele kwasho ukuthi abantu sebevele lento bayayithokozela futhi bathanda ukuthi awu inkosi isencane nayo futhi iyayibeka imvunulo impela ihlale kwaba nesasasa. Ngiyazi ukuthi ngize ngokunye la kodwa kusufuna ukungibamba usungifake indaba zamacala akekho okothanda amacala akekho futhi omnandi emoyeni ngesimo sokuthi akuzwanwa eNdlunkulu akubonwa ngesilo ngasolinye kodwa sesithathe yonke into sayiphosa sathemba umthetho sathemba uhulumeni sathemba ukuthi kuulamula ngoba thina nje ngathi mawungathatha umlando kwakuliwa kwakufa abantu uma kukhona inkosi esuka ihlala esihlalweni kwakuba nento ebuhlungu kabi. Simbongeke uhulumeni siyibonge nedemocracy ngoba sezikhona indlela zokuthi makuliwa kuliwe ngendlela ethe thuthu yokuba kushaywane ngabameli. Sithemba ukuthi ke njoba icala lizo phuma isinqumo hayi angeke ngifike lapho siyobona mase kuphuma isinqumo bese siqala lapho. Siyathokoza kakhulu Mageba sicela sesivala nje Mageba sibonile khona iposter esibonayo uSilwa Netshe boys camp ngabe Mageba ingonyama izobe ikhona part of iSilwa Netshe boys camp. Sibonile kune poster eseculator ku social media. Mhlawumbe ake ngiqale lapha ekutheni uSilwa Netshe ibutho elisanda ubekwa ingonyama lapha na isandlwana. Bakhona abadidiyeli okuyayi ukuthi ma isilo sesikhiphe ibutho bese abadidiyeli umsebenzi wabo ukulukhulisa lelo butho baliqondisa. Ezinye zeinhlelo ke lezi ezikhona. Kodwa mhlawumbe ke umuntu angathi ke kukhona ke ukuphazama okuncane engicabanga ukuthi siyakulungisa ngoba even uhulumeni nalo ihhovisi lengonyama uma kuzoba nomcimbi kwenziwa ama-post siyacelwa isithombe sengonyama ngoba phela kufanele ukuthi nengonyama yazi ukuthi
isithombe singena lapha na isiphi leso sithombe ngabe siyavumelana nesimo somcimbi lowo noma mhlambe kufanele ngwakhona lakho ukuthi sibe khona isithombe sengonyama ngiyazi ukuthi ibutho leli usilanetshe ibutho elincane lengonyama ibutho elikhuliswayo kodwa isikhathi esiningi makukhona ipost abantu baba nento yokuthi hayi ingonyama izobe ikhona lapha uma sekwenzeka lo mcimbi ingasabonala ingonyama bese kuba iyadiscrediteka kube sengazi ukuthi ayihloniphi imkhosi kanti ayazange yazi ngaleyo nto ngoba mhlambe mayazile ukuthi uzoba nesithombe sayo kungaba khona izeluleko mhlambe ezifakayo ngisho nje ukuthi sibelulekile ukuthi cha ingonyama izokubabikho futhi icamp lena yabafana futhi umsebenzi wabadidiyeli ingonyama ayiyona ingxenye ekwenzeni lowo msebenzi ngakho isithombe sengonyama bazosihoxisa kodwa akusho lokho ukuthi umsebenzi akuwona obukhosi ukuthi nje siyathanda ukuthi isithombe sengonyama nayo ilogo uhlonipheke kudlule ehhovisi Ndabezithu Makeba siyabonga kakhulu ngathi sesifike emaphethelweni mhlambe ke ngingakaphethi ngiyafisa ukukhuluma lapho ukuthi mina ngakhonjwa ngomhla ka9 kuApril wolonyaka ukuba ngisebenze phansi kwesilo esibusayo ingonyama uMisuzulu kaZolithini yangikhomba njengomkhulumeli ngizothi wehhovisi lesilo ngoba kwesinye isikhathi ungeke usho ukuthi ukhulumela ingonyama uthi umkhulumeli wengonyama ngoba uyakhuluma egameni lengonyama kodwa ukhulumela ihhovisi lesilo futhi ukhuluma egameni lendlunkulu ngiyazi ukuthi izathu ezithu ngisho lokho iziphi kodwa ngifuna ukusho akungaqhamuka abantu ngokwemkhosi yasendlunkulu nangokwezinye indaba zasendlunkulu abangagunyaziwe bese beqhamuka bekhuluma indaba zasendlunkulu bengagunyaziwe yimi engunyaziwe ingonyama ngakho ke yonke into okungenzeka ukuthi nizwe ikhulunywe lapha kwenkundla ezokuxhumana uma ingaphumi emlonyeni wami cha ayikho leyo nto ngakusho nje ngqo ukuthi into ekhulunywayo eqondene nemkhosi noma eqondene nendlunkulu noma eqondene nobukhosi kakhulukazi imkhosi kaZulu imkhosi ephethwe neyenganyelwe isilo esibusayo uma ningezwanga ngami njengomkhulumeli iyobe ayikho leyo nto Makeba uqedile siyathokoza kakhulu athi akukho engathi ngizovala ngako mina yiko nje ukuthi ngibonga ithuba Makeba usiphe lona ebese ke sikwazi ukuthi sibonge nabantu ababukelayo emakhaya siyabonga siyathokoza sobali sangifanele emakhaya ngoba angithandanga ukuthi ngikhulume ngqo khona ivoice note mhlawumbe uke wayizwa khona omunye usesiwasegoli la uke wayizwa le voice note yakhe